Siyakubingelela kumkudlamini 1011 Dumandumane Mathithibala. Sicela usubscribe, ushare, uthole ulwazi. Siyabonga. Ukuphupha amanzi. Sicela ulike, ufollowe ihost ukwazi ukuthola amaphupho ngokulandela. Nishare. Ukuphupha amanzi ahlambulukile noma ahlanzekile kusho inhlanhla leyo ezayo phezu kwesimo sempilo yakho noma kukhona okuhamba kahle okuzovela maduzane. Ukuphinde uphuphe amanzi angcolile noma anefishi noma anezinyonga ezifile phakathi kusho ukuthi kukhona okuzolahleka oduze nakho noma maduzane. Kukhona into ezokulahlekela, ezokuphula umoya noma ezokuphula inhliziyo. Kungenzeka kulahlekelwe umlunga lomndeni noma kulahlekelwe umuntu ongaphakathi ekhaya. Ukuphupha amanzi futhi, ngabe uphupha amanzi, uphupha imiphophoma, uphupha iziziba, ngabe uphupha amanzi agijimayo kodwa lamanzi ngaso sonke isikhathi uphupha uphakathi kunelijazi mhlambe lomfanekiso, ngabe uyellow noma ngabe umhlophe noma ngabe ublue, kusho ukuthi kunesimo sesithunywa ohamba naso kodwa esiphakama emanzini. Ukuphupha futhi uphakathi namanzi noma esiswini sasemanzini kusho ukuthi kukhona into kuwe edinga ukuthi uyoyiphakamisa noma uyoyilapha emanzini. Kuningi-ke ekuhamba kufika okuthinta amanzi noma okuthinta izimpawu zamanzi kubantu kodwa ezingabukekile futhi eziyingozi. Kuyenzeka futhi uhlushwe ngamanzi ebusukulele, uphupha ngaphansi kwamanzi, uphupha ubona amarondo amancane kodwa ngaphansi kwamanzi uhamba nonomzane. Ngabekisa nje ubona izinyoka eziningi noma ubona lo okuyifishi ngaphezulu ngaphansi phinde kube umuntu ukugibelile noma ungaphansi kwamanzi. Usho khona ukuthi kunamakhosi ohamba nawo asemanzini noma uhamba namakhosi asemanzini noma kunesiphiwo esikhona esisemanzini. Bese ngikufananisa nokuhlushwa izindlebe ephushweni lakho noma indlebe siziyaqala ziyakuhlupha. Kusho khona ukuthi selento ephila kuwena isinesikhathi kade iphila, isidinga ukubhoma noma isidinga ukuphefumula. Angibonge ngisho ukuthi ngicela ulike, nifollowe, nikwazi ukuphinde nithole incazelo ezijulile. Amen.